You don't want to try to fix this, then I have to respect your wishes. I'll forever regret what I did. Phethe So, intwana zami. I guess I Eyi, just wanted you to know that I'm sorry. okay. Sorry. Yeah. Ngifuna ukunitshela ngesikole. Nasithanda isikole. Yes, sisithanda. Nami ngiyanithanda. Nezwa? Eish. Ntwana zami ngisifisela okuhle mani. Endleleni iy'ntwana zami lana siloku sixoxa. Sixoxa ngempilo nami ngiloku ngisibheke esitazi. Ngifuna iy'ntwana zami siphumelele zibe right. Zikwazi ukukhetha okulungile empilweni. Angifuni iy'ntwana zami kusasa sibhayiziseke. Iy'ntwana zami zisencane kumele ngiyikhusele. Ngizibonise, ngizibonise okuhle kule mpilo. Angithi bafethu, Yeah. angithi majida. Yeah. Kumele niphumelele angithi. Yeah. Kumelanga nilahleke angithi. Yeah. Ya. Sure. Enginicelayo kini please ntwana zami ngifuna ukuthi nilalele eklasini ningadeleli abothisha mani nibahloniphe. Ibenzeni? Sibahloniphe. Ibenzeni? Sibahloniphe. Kodwa eklasini bayasithanda abomemu. Kodwa umemu wami mina uyangithanda. Akuthanda. Umama wakho uyakuthanda. Yeah, uyangishiyela izinto umama yami. Wow, into enhle ntwana yami leyo. Uyibambe njalo umemi kumele akuthande. Akumelanga kube nayo inzondo phakathi kwakho nomemi wakho. Lokho akumake sense ntwana ngeke uphase. Kumele umhloniphe uthisha wakho angithi. Kuze uma ungaqondi ukwazi ukuya kuye, ukwazi ukubuza konke kuze azokwazi ukukusiza uphasa ngithi. Uzokwazi ukuphasa ngithi? Yeah. Nasithanda Kodwa isikole. kodwa abanye abangani bami bangifela umona. Umemu uyangibiza. Bathi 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 mina why ngiyakumema. Awufuni ukuba student uthi umema ngingabumameli ngabo ngingene eklasini ngibe right. Ngingamameli ngalaba abadelelayo. Good boy, good boy, good boy. Ungayi ngabangani yabona? Ungayi ngabangani, abangani bazokulahlekisa esikolweni angithi? Yeah. Uma abangani azibenza bazobona ne indlela enhle oyihambayo angithi? Yeah. La emhlabeni ntwana yami indlela ziwu-two kanje ne? Yeah. Sinama choice ayi-two kukho konke sibhekana nakho angithi? Yeah. Is either uyangena eklasini or awungeni eklasini. Yeah. Akukho okunye ngaphandle kwalokho. Angithi? Yeah. So njalo wena ntwana yami ukhethe okuhle. Angithi? Yeah. Angithi uthi abangani bakho bayakukhuza bathi hey ini ini wangena eklasini. Yeah. Basho njalo Yeah. bayakubona ukuthi usuke wenza into enhle angithi? Yeah. Into kusasa izokwazi ukuthi ikusize nawe angithi? Yeah. Into bona ebahlulayo ukuthi bayenze angithi? Yeah. Manje bafuna ukukudonsela lapho endleleni engalungile angithi? Yeah. Indlela zingaki? Ziyi-two. Wena ukhethe yiphi uma ungena eklasini? Yokuhlonipha. Yokuhlonipha, yokulunga, yempumelelo. Bona bakhethe yiphi? Yokungamameli. Yokungamameli nje angeke bayindawo angithi? Yeah. Ungavumi uma bekudonsa bekudonsela ngaphandle bakudonsela esimweni sabo angithi? Yeah. Wena lo ekhethayo uhlala wazi ukuthi ilungile for wena. uNkulunkulu khona angithi? Yeah. Umbizo uNkulunkulu uthandaza. So phasa ntwana yami angithi? Yeah. Bese sibhekele umama angithi? Yeah. Umama angasweli ajabule angithi? Yeah. Abone ukuthi uzalile angithi? Yeah. One love ntwana yami.